Kuye ngamagama enkehli eGugudlamini Park njengoba iPresident of the Bhinqa Nation uNgizwe Mchunu ibihlele umcimbi wamabhinqa wokuvulwa ke konyaka. Njengamanje kugcwele kuyaphithizela, ungafunga ukuthi abantu ke bangamatsheketshe ebheke ekhekheni okanye izimpukane zikuleyo nto. Kugcwele kuthi enswi isiminyaminya, kanti ke iPresident of the Bhinqa Nation ibekade ke ifase okanye ngithi nje ifase ngabaculi ebathembile ngempela. Ngibala kuwena oMthandeni, oKhuzani, oNkosamagcokama, oDuma Kahle, oLimit, oMjabulisi, oMdumazi, oNjoko, wena bani kulabaculi nje obaziyo ukuthi hayi bayayivenqa ingoma. Kushuthi ke umcimbi wamabhinqa namhlanje mangabe ke wena ungekho laphana, kushuthi ke awulona ibhinqa, ngoba ke nabaphambili bayasho ukuthi bafowethu asingeneni emabhasini eEFF, sithi masifika lapha eThekwini sivesane sihoxe sisale khona ke laphana ke eGugudlamini Park, sifike ke siseke ichunu madoda. Umfo wangakithi le inkandla yize-ke noma ke kuhamba kahle konke, kodwa umfo kaMcungwane sadiniwe, sathi ukuthi lunwabo ngenxa yesenzo samaphoyisa. Afikile izolo, afika abhonqula yonke into, abhonqula itende emsusa ke laphana ke uNgizwe. Kodwa ke namhlanje kuthe nje kushaya u12 bese beqedile ukubuyisela yonke into. Umuntu ebhosha ungambona ke laphana ehlisa ke itende ke evenini lephoyisa, esho ethi ngenkomo mina angena umuntu. Wakwehlisa ke baseke begxumeka ke kuthe kushaya u2 nje umcimbi bukade soqalile sekhala ke. Namanje kusemnandi, kusindwe ngoba ethole kuyoze kubeke la kusasa. Ngana kwethu bengulethele ke imfishane ngokuqhubekayo le eThekwini endaweni yesigameko. Ngiyabonga, nibe nesikuluhle.